Guys, imina ngedwa mane waba emotional ngokubuka umshado kaKhuzani. Ayibo guys. What a great time to be alive. Sanikwa i-chance to witness a beautiful wedding. Into esiyigcina ebukhosini. Wow, waze wahlangana uZulu guys. Yo, ngaze nga-emotional. Waze wahlangana uZulu kwaze kwakuhle, waze wamuhle umshado. Waze wamuhle umshado. Waze wahlangana uZulu. Hayibo ma eh ngiyabona nasekuphakameni ungathi bathumela abantu bazobusisa. Hayibo ma eh waze wamuhle umshado. Baze babahle abantu. Baze baba hayibo ma eh hayibo hayibo ngaze ngibona into enje. Azamahle amadoda egqoka amabheshu. Azamahle amaSwati ehleli phansi. Baze babahle imenywa. How guys what a beautiful wedding. Angikaze ngibone into enje selokhu ngazalwa. Ngiyigcina ebukhosini. Kwaze kwakuhle baze bahepha abantu. Niwabonile amabutho engene e, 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 eketula izihlalo. Guys. Guys, amaZulu nike nibone ukuthi avuba muhle umshado uma kuhlanganiswa amaSwati namaZulu. Nike nibone ukuthi imishado yabo iba yinhle kanjani. Yazi ngobani into engiyibukayo? AmaSwati ayakholelwa kwi-culture namaZulu ayakholelwa kwi-culture. So uma kuthiwa kushada umSwati nomZulu ubokwazi ukuthi uzobuka yonke inhlobo ye-culture. Hayi ma engeke. I-future husband yami kanti iphi? Akobe iyabuka. Akobe iyabuka i-future husband yami. Akobe iyabuka. Ngifuna kube njeya. Noma phela ngeke kufike iy'nkumbulo zabantu kodwa ngifuna udwendwe. Angijahe lutho kungajahwa. Ngifuna udwendwe. Yabo lento yokuyobhala hayi ngeke ngisebenzele sengibonile. Ngoba kusho ukuthi mina ngiyoze ngife ngingayenzanga into yami yokuba umZulu. Leya nto leya, leya nto enhle kanjeya. Mm. Hawu ma. Mm. Hayibo. Kwaze kwakuhle bakwethu. Azahlangana amaZulu kumnandi. AmaZulu ahlangene kuvunuliwe. Into esiyigcina ngokuyibona ebukhosini ukuthi kugcwale kanjeya kuthi phama kube njani. Ah, wey, yaze yabusiswa intombazane. Yaze yazi uyothi esewugogo exoxela abazukulu eveza iy'thombe bathi abazukulu wow gogo hawu bandlukhuzana hawu nkosi yami mm. Ngaze ngamjabulela ugele ngaze ngamjabulela ngaze ngamjabulela ngaze nga-emotionally hawe ma hawe ma ngaze ngayithanda into yazi ngaze ngayithanda into ngaze ngayithanda ngi-emotional nje ngoba vele i kuyabheda kuyabheda ma eh. kuyabheda kodwa one thing engasoze ngayenza ngeke ngishade isikompeyane ungafa ngeke ngishade isikompeyane mina ngishade isitsotsi ngeke ngishaya phansi ngonyawo engishade isitsotsi ngine culture engqangqa kanje engqangqa kanje hayi ngeke culture yami phela iyangqangqa angeke ngishade isikompeyane lento yokuthi hayi eh, kwenziwani hayi hayi kuyabhalwa hayi sekunjanjani angeke ngamane ngayenzi white wedding i-white wedding ngamane kube khona abantu abawu-5 Mina ngigqoke ingubo emhlophe nje a normal dress yaka Woolworths sikhulume sidle ilantshi i-white wedding ke leyo kodwa lo wesiZulu angeke. Angeke mshado wesiZulu we babo, awe ma uKhuzani. Yazini, ngisacela ukulala early ngoba ngi-emotional. Ngifuna ukulala early.